Unjani sisi wami? Yaphila njani? Ngiyaphila uba igama. Palisa. Ngisacela unyusizo kancane sikuzwa Palisa. Palisa sibongwa kanje. Palisa nje ngicela ukubuza i-boyfriend allowance wena ufuna malini? 1000. 1000. Yes. Why 1000? Ayibo wow. Oh guys. Wena uyilethela nini indoda yakho uma ufuna 1000 wena? Ayibo ngilethela mina. We don't care, my man. I'm sorry. That you love her. What the up there? Uyilethela wena. So now ile ntombazane ethi umjida nje kufanele ahambe ne-speed point ukuze ubone ukuthi uya-afford. No, phela girlfriend allowance lokuqala. Unga-advise uthini osisi bakho laba basibadinga u-10k allowance? Ba right. Ba right? 10,000. Rest before to rest before to rest.